sawubona ekuseni. Ngingudet Shyamkuma, umeluleki omkhulu, udokotela ohlinza ikhanda nentamo lapha esibhedlela esikhulu sase-Apollo eChennai. Namuhla ngilapha ukuzokhuluma nani ngesihloko esiseduze nenhliziyo yami okuyi-cochlear implant. I-cochlear implant yilokho esikubiza ngokuthi kufana nendlebe ye-bionic. Isetshenziswa esimweni esinzima kakhulu, esigabeni sokugcina uma kukhulunywa ngokuzwa. Sibona izingane eziningi noma abantu abadala abalahlekelwe kakhulu ukuzwa, lapho ngisho ne-hearing aid yangaphandle ingasizi lutho. Ngakho-ke kuleso simo esibucayi, ikakhulukazi enganeni lapho ukuthuthukiswa kolimi lokukhuluma kungathinteka kakhulu futhi impilo yabo ingathinteka kabi kakhulu, ukufakelwa kwe-cochlear kungashintsha ngempela impilo yesiguli esinjalo. Uma sekukhulunywa ngabantu abadala, sibheka abantu asebekhulile noma abanye abantu abalahlekelwe ukuzwa ngenxa yezizathu ezahlukene, njengokuthi babe ne-meningitis noma balimala ekhanda noma ezinye izizathu eziningi. Ngakho uma sebenezinhlobo ezinjalo zokulahlekelwa ukuzwa, okudingeka kwenziwe kaningi manje ezibhedlela ezinkulu noma ezibhedlela ezinkampani. Ukuhlolwa kokuzwa kwengane esanda kuzalwa kwenziwa ukuze kuhlolwe ukuzwa kwengane ngokushesha nje isanda kuzalwa. Ngakho-ke lokho kubaluleke kakhulu. Kunezindlela ezahlukene zokwenza lokhu. Senza ukuhlolwa okubizwa nge-OE, kukhona ukuhlolwa okubizwa ngebera. Ngakho noma yiluphi ukuhlolwa olwenziwayo, okokuqala kumele sibone ukuthi ingane idlulile noma yehlulekile kulolo vivinyo. Uma ingane yehluleka kulolo vivinyo, kufanele siphinde sihlolisise futhi. Kwesinye isikhathi kuba nezinto ezibeka engcupheni okumele sizibheke, ikakhulukazi ukuzalwa kusenesikhathi, isisindo esiphansi sokuzalwa. Uma ingane ibe ne-jaundice isikhathi eside emva kokuzalwa noma uma kwenziwe ukushintshwa kwegazi ngenxa ye-jaundice, noma uma kwenziwe ukwelashwa ngokukhanya noma i-phototherapy, noma uma ingane igcinwe eningi. Zonke lezi izinto ezibeka ingane engcupheni yokulahlekelwa ukuzwa, futhi uma kunomlando womndeni wokulahlekelwa ukuzwa, bese-ke futhi lolu hlobo lokuhlola izindlebe ludinga ukwenziwa. Ngakho-ke uma lolu hlolo lokuzwa selwenziwe futhi ingane yehluleka, senza ukuhlolwa futhi mhlawumbe emva kwezinyanga ezintathu noma eziyisithupha, bese senza ukuhlola okuphelele kokuzwa. Futhi uma lengane iqhubeka ihluleka zonke izivivinyo, sibheka ukuthi kungani ingane ithole ukulahlekelwa ukuzwa. Enye indlela yokuyibuka kungaba ukubheka ukwakheka kwengaphakathi lendlebe nenzwa yokuzwa kanye nobuchopho. Ukuze senze lokho, senza i-CT scan, i-MRI scan ukuze sibone izinkinga zesakhiwo. Ngakho-ke uma kwenzeka zingekho ezinye izinkinga futhi sithola ukuthi lezi zakhiwo zikhona kodwa-ke azisebenzi kahle, bese ngokwenza izivivinyo ezihlukahlukene ze-audiological sifinyelela esiphethweni sokuthi ukufakelwa kwe-cochlear kungase kumsize umntwana. Ngakho-ke lokhu kungenziwa esigabeni sokuqala, ikakhulukazi uma ingane inenkinga enkulu yokuzwa. Kubantu abadala, njengoba ngishilo, uma sithola lolu hlobo lokulahlekelwa ukuzwa lukhona futhi sifuna ukubasiza baphinde bafunde ukuzwa okokuqala, ngenxa yokuthi sifuna ukuqinisekisa ukuthi ukuqonda kwabo akwehli, ukuthi singavimbela i-dementia nezinye izinkinga. Futhi kulezi zinsuku, sibona abantu abaningi asebekhulile abahlala bodwa emakhaya noma abangenaye umuntu ozobabheka. Ngakho-ke isidingo sabo sokuqaphela okuzwakalayo nokuzazi kwabo siqu kubalulekile, futhi isidingo sabo sokuxhumana nabantu ababazungezile, omakhelwane kanye nezinceku zabo mhlawumbe noma okuthile. Ngaphandle kwalokho, ukuphepha kwabo kungaba sengozini.